Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usana isembe siyakhubeka siyaxoxa before kufika season 8 ozoqala next month. Wait guys, ngizama ukuthola la ukuthi ke nina niyizwa kanjani le ndaba. Phakathi kababa uMseleku, uhusband kaMakhumalo no Macele, sister wife or first wife kababa uMseleku, ubani obetray uMakhumalo. Isuka blendo la kufika khona uMembeso ila aqalwa khona indaba yokuthi uMacele uthakayi kuMembeso kaMakhumalo lokhu kumphathe kabi. Why kumphathe kabi uMakhumalo? Izathu sakhe uMacele ubemseva. Right. Ubemseva ewubani ewumamkhulu. Ake sesihlambe indlela engibuka ngayo nengicabanga ngayo ke ukuthi uMakhumalo unokutreata umamkhulu as if uyena mother-in-law. NoMseleku ubuye anikeze umamkhulu leyo position yokuba umother-in-law ebe engunkosikazi naye. Uma uMakhumalo efike eshada as a third wife or fourth wife kababa uMseleku, ubaba uMseleku uyazi njengoba injalo inhliziyo kaMacele. Uzazi izinto a-right ngazo nezinto angekho right ngazo. Mase ke sekhanjiwe sonke lesikhathi ebona ke uMakhumalo ekhwishiza enza sengathi uMacele uyena mother-in-law, kuze kufike lana ke ubaba uMseleku futhi aziyo khona ukuthi kune-agreement, kunama-terms and conditions akhe noMacele lawa enza uMacele angayi kuMembeso kaMakhumalo. Ubani obetray uMakhumalo kulento? uMakhumalo uzigwaze yena because ufika kaMseleku ezonkosikazi njengamanye amakhosikazi. Yenze kanjani indaba yokuthi uzoba unkosikazi base ubuka omunye unkosikazi as umother-in-law? Noma lento ihamba nokuthi yena youngest wife. Mayeba youngest wife agcina ngasazazi ukuthi ufitha kuphi in nala angafithi khona in, because ukuseva uMacele ubekwenza egameni exthini. Ubekwenzela ukusiza sister wife or ekwenza because uMacele emazi ukuthi mkhulu kunaye. Ngoba manje before sikhomba lena le sithi uMacele ube wrong, ifike kanjani indaba yokuthi akube uMakhumalo oseva uMacele? uMakhumalo ke specifically yena aseva uMacele. Akhona amanye amakhosikazi. If uMacele uyaseva, why onke amakhosikazi engabi nento yokuthi ayamseva ekwiposition yakhe yokuba umamkhulu? Why yena ebukeke efanele ukuthi enze lezo zinto? Oyini eyenze yena wabe nento yokuthi uzoseva uMacele? Also, why uMseleku embukile ke sonke lesikhathi azi ukuthi unama-agreements akhe, terms and conditions akhe noMacele, lana okufika khona ukuthi uMacele akazukuya kuMembeso kaMakhumalo. Also, uMacele wamuva eMzumbe before uThando neSithembu. Bayathandana ukusitshela leyo part because I think ukwazi leyo portion yilena kuzoyenza ukuthi sibe nazi iy'mpendulo zezinto eziningi before sethi uMacele nenhliziyo yakhe eqinile nenhliziyo yakhe embi esesitshela ngayo ku-season 7, but all along uMacele ube nenhliziyo enhle. Nalena ke yokuseva ezonkosikazi ifike nobani? Yinto ayibonela yona ukuthi uzoyenza because inhliziyo yakhe imfuna enze njalo, or yinto ayitshelwe baba uMseleku ukuthi mhlambe kuze kube nendaba elungisekayo kuyoba ukuthi-ke uncike eduze kwaMacele esiza uMacele, because kube ne-assessment. Niyakhumbula la kwezingane zesithembu kuthiwa wathi uSibindi ngiyabuka, ngiya-assessa, kwase kuba ne-meeting evelayo ukuthi ngiya-assessa. Ngesikhathi-ke guys, ezinye izinto yazi uma ngiyikhuluma vele ukuthi angiyihleke noma zingahlekisi. Ngibuka leyo ukuthi kule assessment ebiyenziwa
ubani obephikha lama positions, because akungabi unkosikazi oyedwa yena otshela ukuthi leli gama lokuthi serve kumele alisebenzise njengoba manje esephatheke kabi. Ubani-ke obetray omunye? Ukhombayo ukuthi ufanele wenze nje, noma uyena okhethe ukwenza njalo? Ngoba umseleki oshade noMacele uyazi ukuthi uMacele u-right ngo-1, 2, 3 and u-1, 2, 3 ngeke azaze awenze. Thina futhi ngeke sijike ngoba sekusho i-TV show ukuthi waze wayenza into e-wrong, esibe sesibukile la kwi-TV sibone ukuthi laphayana khona into engagxilile phansi kuney'khala. Lezi y'khala-ke ezani? Ubani ophikhe le position yokuthi osevayo ilo, aseve lo? Ukuze manje sibuke ukuthi lokhu kuphoxeka uzenzile yini noma ukhethelwe. Ngoba ngeke phela ukuthi 7 years later yonke into usuyabona ukuthi bengekho right. Ekuqaleni bekulungiswana ngokuthi seve umamkhulu ebeseve omunye unkosikazi naye unkosikazi. Ngoba kukhona la episode esikhuluma khona ukuthi uMseleki uma ekhuluma ubuye ebe nokukhuluma nomamkhulu kuphela, okube ngathi umamkhulu uyi-voice yakhe kanti ukhuluma namakhosikazi awu-4. Into esasisho laphayana ukuthi umamkhulu umamkhulu akayazi into efunwa uMayeni or imbono kaMayeni, imbono kaMangabe or imbono kaMakhumalo. Sibabeka ekulinganeni egameni lokuba unkosikazi before sikhulume ngama-positions. Manje zama ukuthola ukuthi eyokuseva nosevayo ifike noba. Ukuze-ke nathi siqale-ke sisho ukuthi kwaze kwa-wrong. Ubazi yini futhi ukuthi uyaseva umamkhulu as umamkhulu? Ngoba khona manje nale ama-position ngathi ibadida bonke bekhona. Ngoba ngelinye ilanga umamkhulu akafuni ukutshelwa ngayo. Ngelinye ilanga umamkhulu uyayigcizelela indaba yokuthi kunomamkhulu. Yaze yayinto ividiyo kade ngifisa ukuthi ibe mfishane, ngiyaxolisa. Ukuze siyithole kahle le sifuna ukwazi ukuthi obetreya omunye la uMseleki or uMacele. Kodwa ngimbona uMacele eya kuMakhumalo ebeka ukuthi kufanele amenzele u-1, 2 no-3 ebe engazi naye ngokuba umamkhulu. Ebe futhi ephinde engakujabulela ukuba umamkhulu. Angikuboni. Ziningi izinto ey'khulumekayo kodwa siyikhulume nje ukuthi sibuke i-TV show. Azikho deep uma ungaze uphatheke kabi.